Asibingelele ngikwamukele upart 2 wendaba ebesikhuluma ngayo yenja ubungozi bokufuya inja. Khumbula ukuthi esiqaleni sikhulume ngamathe ukuthi amathe sakhuluma ngenja namathe. Enye into eyiphuthe yenziwa abantu, umuntu uthatha insila yakhe ekade geza ngawo amanzi awabeka eminyango bese iyafika inje waphuze amanzi anensila yakhe kade geza ngawo. Kathi inje iphuza lamanzi iphuza insila yakho, shuthi ngaphakathi enjeni sekukhona insila yakho. Umuntu ufuna ukuthakatha unelungelo lokusebenzisa kanje bese yakuthakatha ngoba seyinensila yakho. Asenze kanjena ungabe uvumeli ukuthi kini kuduka inja, kuthi inja kini yaduka yaziwa nje. Inja kini yaduka yaziwa ukuthi yashona. Ngoba abaningi bawufakazi bami ukuthi bathakathwe ngezinja nabo bayakwazi lokho zasemakubo. Inja iduka ivele kuthuleke. Kungenzeka ukuthi inja kini yaduka bayisebenzisa ukusebenza nina. Nivalwe nje ehlambile nje yaduka, ngazi ngiyakhuluma nje. So ngabe uyazi wena ukuthi yini eyenza ukuthi inje ebusuku ibikhale ishaya umkhulungwane? Ngabe uyakwazi lokho ukuthi yenziwa isuku ibonani? Uzothi umunye ngiyazi, uzothi umunye ngazi. Cha ke nake ngifuna ukwazi. Kunento ethize okwazi ukuyisula enjeni, uyithatha uzoyifaka uwena uyibeke la. Enye uyibeke la bese uyalala ebusuku ungitshela ukuthi uzobhupha. Ungitshela. Ngeke ubuphinde lo nto uyifaka. Ngeke ubuphinde nto uyifaka. Inja ayifani nawe. Khumbula ukuthi ngisho amaphoyisa asebenzisa izinja mangabe efuna imikhondo into ezithize kusetshenziswa izinja. So inja yakini ayingaduki. Ungafuyi inja idla amathambo akho, ungafuyi inja uyidlisa amathakho, ungafuyi inja uyiphuzise insila yakho kade ugeza bese uphuzisa inja. Engifuna ukuxwayisa ngako, angisho ukuthi abantu bangazifuyi izinja, abantu abazifuyi izinja zibalekile, azibaleke khona. Kodwa bheka ubungozi bayo, makuthiwa seyidukile ayazi ukuthi yephi. Ingozi enkulu kakhulu leyo. Kufana nomuntu wakini ozovela eduka nje angaziwa kuthiwa akazi ukuthi washona lo muntu. Kuyingozi kakhulu lokho. Ngiyabonga kakhulu uDr. Sikhulu lenyanga yamaqiniso. Ngiyazama ukuthi ngifundise, ngiyazama ukuthi ngixwayise la ngixwayisa khona mangabe ngingafundisi, kodwa kubaleka kakhulu ukufundisa ngaphezulu kwento zonke. Ngiyathokoza kakhulu, abantu baphile, amen.